ngithatha leli thuba ngibonga kakhulu kuma Blue Nation wonke. Ngithatha ithuba ngibonge kuona wonke umuntu othanda umculo kaKhuzani. Ngithatha leli thuba ngibonga uMaskandi wonke naboza kwethu ebeqhathwe nabo. Siyabonga kakhulu. Bemele kwino yedwa ke kule award. Kodwa ukubakhona kwabo ngiyabonga kakhulu ngoba bangikhuthazile ukuthi nami bekhona abantu engibashayayo. I thank you. Ngiyabonga kakhulu Metro. I think I'm safely to say this is the first Maskandi artist to win Metro Award. Bese ngibonga ke uMakoto Mkhanile uMathemba. Njengoba ngihle kanjena nje uyena umgqokisile. Ngabe namanje akamsabi yini ngakhumbula last year kwi-Mother of All Maskandi Festival khona ubhuti waphosa i-challenge ukuthi na nimtshele ukuthi angemsaba after uKhuzani ke ekhiphe umyalelo ukuthi na uma engangena nje lapha kwi-Mother of All iQuantum mhlawumbe ngabuya nalo asiyamchallenge lensizwa ebikhona ke izolo kuma Metro FM Awards nominee ngaphansi kwani kwe-Best Maskandi lapha hamba khona noZi Xumalo. Angekho ke lapho sabo selibingelela into Facebook TV lesithanda ukubonga lo Khuzani Mr Mpungose ngokuwina ke i-Best Maskandi umuntu oqala ngqa ukuwina ke le category njengoba nje kade iqala ukuthi ibe khona ke kulonyaka. Hlele siyikhuluma lento sophinda phinda and futhi sohlala sigcizelela. Khuzani unendlela yakhe enza umculo wakhe. Khuzani unendlela yakhe abalandeli bakhe abenza ngayo izinto abafuna kuhambe ngakhona. Hlale sikuzwa ngani kukhulunywa yinina khathi zonke ukuthi umculo akawushintshe umculo kanjani kwasho wacima usale iqini but uKhuzani usa-achieve ngomculo wakhe the way afisa ngakhona. Ikupha ngakuthola uKhuzani ama-song of the year wawathola zoba yi-3 yonke into amamiliyoni usanda kuhlanza ke nemiliyoni ke lesi-10 namhlanje uKhuzani usanda kuthola ini ke imiliyoni lesi-10 ku-album ethi yena inhlanhla iza nebhadi ingoma ethi ngiphuza kakhulu nayo ke iyi-song number 10. Into angakaze azayenza uKhuzani before le uyaqala ukuthi akuhlanganise lokho abe khona amamiliyoni before maybe bako 7 8 9 but uthi abe ngaka is the first time khona lapho kusenjalo ke kuma Metro FM Awards bese kuhlolishwe kubaba ashela imhlophe nge-lifetime achievement award ade bemhlonipha ukubamba iqhaza isikhathi eside sendimeni wazoba neqembu ayecula nalo alikhipha kuthiwa amaponi okuzingane zakhe kwecula futhi nonkosikazi wakhe uMrs Bani Ncoko ukuthi yena uwashi elimhlophe okwasebenza neinsizwa sokungobaba asebekhulile omunye asekho emhlabeni umfazi omnyama nomfowabo amajazana uphuze chemist babecula lapha ngama late 90s or thina saqala ukubabona leso sikhathi leso bezibiza ngezingqunqulu zomhlaba baduma kakhulu ke album ngomucu wabo uthi yena ke isixaxa mbithi uphumelele ke uwashi elimhlophe uthi yena bemhloniphe nasithe simfake kule video ngoba ke okwenzekalile kuyena kuhle kakhulu siyakubongisa kakhulu kodwa ke nangu singayi uKhuzani bazovela ke nabanye oMaskandi ke maybe ngokuqhubeka kwama awards kodwa kwamanje sifuna ukubongisa ke uMr ke Mpungose lokho egqilazile ke gqilaza ke lo Maskandi ke onaleyo khala uMr Mpungose akadlala nisale kahle.